Kunenunu la, uNkulunkulu uyinkinga uNkulunkulu. uNkulunkulu mkhulu, kunesilwane la, lesilwane lesi kuthiwa umahamba nendlwane. Uyabona uvele udideke ukuthi ngempela ubani osuke ekhande le ndlu le, eyikhande kahle kangaka, akhande iy'ngodo ngoba lento le ayinazandla, yabo, iyayihambela nje kodwa ukuthi le ndlu le okuhamba ngayo okuphakathi kuyona ekhandwe ubani, iyinkinga lento le. Ngoba uma uthi uyabuka la, azikho izandla, iphakathi nje iyahamba lento le. And lezi iy'ngodo zinhle, uyayibona iy'nqunywe kahle noma ubani ngoba futhi Nkosi imvelo ijulile, inemfihlakalo enkulu kaNkulunkulu. uNkulunkulu masithi uNkulunkulu uyimvelo, sisuke sikhuluma ngale nto. Uma ufuna ukuqonda uNkulunkulu, kunezinye izinto ey'julile khona emhlabeni. Abanye bathi-ke le nto le imile ehlahleni, abanye bathi ayidliwa inkomo le nto. Inkomo ayiyiboni le nto, ivele iy'tshene ukuthi ifana notshani uma isotshanini. Njengoba uyibona nje ifana nalolu ugodo, inkomo ingafike idle le nto iyafa mabesho. Kodwa angikaze ngiyibone mina inkomo kuthiwa ifile ibulawe idliwa le nto ngoba le nto igcwele emahlathini. Kodwa inkomo ukuba kuya ngami ngale nto abayishoyo, ngabe zifa mihla namalanga iy'nkomo. Iy'nkomo sike sizwe kuthiwa ziyagonywa, zigonyelwa amatele, zigonyelwa ini nani nani, kodwa size singezwa kuthiwa sigomela le nto le. Angize ngabona futhi inkomo ivele yafa nje, kodwa-ke asazi bafowethu.